Lezigezi indaba zo-1KZNTV oyifundela usamukeliso kaNgqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Amanye amacala esezoxoxwa ngaphandle kwezinkantolo. Lusenkantolo lo-Umbango Wobuholi Kwanongoma kanti-ke bathi abasawazi amanzi eMshwathi. Umengameli wamajaji KwaZulu-Natal uThoba Poyo Mdlwathi uthi-ke njengoba-ke izinkantolo zibhekene nomthamo omkhulu wamacala kanye nezingqinamba ezifana-ke nokwentuleka kwezinsiza kusebenza nokuhamba kukagesi okuhleliwe sebeqhamuke nohlelo lokuthi-ke amanye amacala axoxwe ngaphandle kwezinkantolo. Lawo macala-ke afaka phakathi wembango yobukhosi, izingxabano zemindeni namanye. UDlwathi-ke usho kanje ngesikhathi-ke ekhuluma kuqhubeka-ke inkonfa yezithuku ezimbili yokudingida ngalolu hlelo ebanje eThekwini. Ngenxa yokucinwa umthwalo wamacala athatha isikhathi ukuphothulwa ngenxa yezingqinamba ezibhekene nezinkantolo, abazengamele bazama ukuqhamuka namasu okubhekana nalolu daba. Le conference ibheka ukuthi yini esinye isisombululo esinaso ngaphandle kokuthi amacala enkantolo siyibiza ngokwesingisi i-alternative dispute resolution. Yilapho ke amacala akwazi ukuthi axoxwe ngaphandle kwasenkantolo. Kukhona lo muntu esembiza mediator oyena ofacilitator ukuthi ama parties azama ukufikelela esisombululweni wona kodwa with guidance yalo mediator. So amacala njalo afana namacala wemindeni wemibango kumakhosi wengozi zendlela. Siyacabanga ukuthi lawo macala njalo angasiza ukuthi enziwe ngalento esibiza i-mediation ngoba okubalekile kuwona ukuthi kukhulunyiswane ngabantu bo2 ama parties azama ukuthi afikelele esinqumeni esicompromise kodwa kube kujatshuliwe macala o2 ngoba siyazi ukuthi mangabe isinqumo sivele sathathwa enkantolo soba khona onganelisekile neze kube khona futhi ojabulayo and siyazi ukuthi banemithelele emibi kanti with mediation awu2 ama parties aya compromise ukuze kufikelele esisombululweni. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka inkonfa yezithuku ezimbili ebanjelwe eThekwini okuhloswe ngayo ukudingida udaba oluthathwa njengolungaba isisombululo ukugqugquzela ukuxoxisana phakathi kweyinhlaka ezisuke zithinteka ngecala elithize ukugwema-ke ukuthi lize lingene enkantolo. Ukuqinisekisa ukuthi lolu hlelo luba impumelelo kuzogxilwa ekuqeqesheni kakhulukazi amakhosi ukuze nawo abambe iqhaza ngendlela efanele. Kukhulu kakhulu sifuna ukugxila especially emakhosini ngoba amakhosi ahlala kakhulu nama communities, so yilapho kumele senze sure ukuthi kuhlelisekene kahle ngabantu nje abalapho. So sifuna ukugxila kakhulu lapho sisenza training i-Office of the Chief Justice ine training wing inecala lapho kwenziwe khona i-training kuthiwa i-SAJ, South African Judicial Education Institute. So mangabe singahlanganiselana nabo sibacela ukuthi batrain amakhosi as in traditional courts, then singakwazi ukuthi sifikelele la esifuna ukufikelela khona. Nanokuthi lamacala engasayi enkantolo i-roles zasenkantolo ziyancipha namajaji akwazi ukuthi afocuse kakhulu kwamanye complex ama matters. Nakuba izinkantolo ubhekeke ukuba iqhubeka umsebenzi wokuthethwa kwamacala kuze kuba kugwetshwa labo abasuke ebalahlile zibhekele nengwadla yokuqhuba nomsebenzi ngempumelelo njengoba kunenkinga yemishini yokuqopha ukuqhubeka kokuqulwa kwamacala engekho esimeni ukuhamba kagesi okuphoqa-ke ukuba kusetshenzwe amahora angaphansi kwajwayelekile nokubambezela ukuphothulwa ngesikhathi kwenqwaba yamacala nokunye okuningi. Olisekela lophethe amajaji esifundazweni uthi-ke ukumba iqolo kweyithinta amacala kwenza umthetho ungalingani kwabahlwempu nabadla izambane likapondo. The cost of access to trial proceedings and records, whether measured in terms of money, time, or procedure that must be followed, are not reasonable, fair, and affordable. And in consequence thereof, the system becomes unequal for people who are wealthy and those who are poor. A lack of economic resources should not be allowed to become a barrier to the access to justice. The objective can be achieved by employing alternative dispute resolution mechanisms. Nakuba lolu hlelo likholakala ukuthi lingaba isixazululo
zikhona ingqinamba ngalo. Okokuqala abantu abazi ngalento. People are not educated, not only abantu bala emakhaya, rural areas, even abantu abahlakaniphile nje. Inkinga engaxazululeka ngokuba abantu bahlale phansi bakhulume, hayi umuntu nje uphusha ukuthi mina hayi ngifunela okwami kube khona okuzochama phezulu. Yikho nase parliament nje. Abantu abalapha kuma rural areas abantu nje bangayakelani ukuxazulula izinkinga ngendlela enqoshunqosho uma parliamentarians abantu bakwiparlament bethatha inkinga ezincane izinto ezingakwazeka ukuba ixazulule ngaphandle kwenkantolo bagijime bayinkantolo isethu kuba ngabe ibona eparlament abasifundisayo. Indaba yenziwa 1KZNTV kubika uNtom khona Mvubu ngisethekwini. Umeya we-IFP kumasipala uNongoma uAlbert Mncwangu uthi ke basamile ekutheni umhlangano wahlaliswa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezidaba zomdabu kulesi sifundazwe wawungekho ke emthethweni. Lokhu ke kulandela ukuthi ke kumanje lolu daba lisenkantolo kanti amakhansela eANC neNFP asamile ke ekutheni ke asazofaka isicelo sokukhipha ke ngevoti lokungabethemba ubuholi beIFP. Udaba lombango ukuphathwa kwamasipala kaNongoma kumanje lisaqhubeka enkantolo njengoba umnyango usamile ekutheni walandela yonke imigomo yokuhlalisa umhlangano owakhipha iIFP emandleni kodwa emva kwezinsukwana inkantolo ekhulu ePietermaritzburg yakuchitha lokho. Ongumeya kulo masipala uthi namanje basamile ekutheni lo mkhandlu ngowabo. Asinayo nencane inkinga dadewethu kulokho ngoba thina olwethu udaba salibeka phambi kwejaji, ijaji lavumelana nathi. Abantu abanengcabhayi ke uyena ungqongqoshe neqeqebana lakhe ukuthi ubona ukuthi kulunge ngani lokho abakwenzayo, ba right kanjani uma lokho abakwenza kungekho emthethweni. Mncwango usamaqembu awamukela ukuthi abantu bakaNongoma basikhethela bona iIFP. Kuyabaxaka abantu ukuthi uma umkhandlu namahota u23 bese abantu bevotela inkatha bebanika amahota u19 uye ulithatha phi igunya wena lokuthi ufanele uphathe umkhandlu ngamahota u4. Ngakho ke abantu baNongoma bamelelene nokuba kuthathwe umkhandlu wabo ngehazathi eqeqebana lezehluleki elifuna ukuzoganga ngabantu bakaNongoma. Ngoba imikhuba esifice lapha angifuni nokuyisho ngoba bayayazi. Manje ke uma besafuna ukubuyela bezoqedela leyo mkhuba ngeke sivume thina kwaNongoma. OweNFP uthi basamile ekutheni lo mkhandlu owabo bebambisene neANC kanjalo neEFF. Udaba lomkhandlu kaNongoma lisezidebeni umnyango wakhokutha kwaZulu Natal uyalisingatha uyalisebenza ngakho njengeqembu silindile ukuthi sizwe ukuthi ukhokutha usuhambe kangakanani ekuthenini iqinisekise ukuthi lolu daba luyalungiseka. Kepha siyafisa ukukutshela abalaleli ukuthi umkhandlu kaNongoma uzoshintsha izandla zokuphatha ngoba sikwazi ukuvumela isimo la abantu bakwaNongoma beyikhulumele bona ngokuthi bafuna ukuphathwa kanjani bese kuba khona abantu abazoqoqobala izikhundla bangafuni ukusuka esikhundleni sokuba osomlomo abantu bengafuni ukudedela iketango. Siyafuna ukusho njenge-National Freedom Party ukuthi we are committed ekusebenziseni kwethu namaqembu amabili esavumelana ngawo ukuthi sosebenzisana kwaNongoma nakwezinye indawo kwi-ANC ne-EFF. Ngakho sizoqinisekisa ukuthi ekugcineni senza lokhu esikuthunywe abantu bakwaNongoma. Kanti umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu ngaphambilini waveza ukuthi awukwazi ukuphawula ngeindaba zangaphakathi kakhulukazi eziqhubakala ezinkantolo ngodaba oluthinta uNongoma kanjalo nakwamaphumulo. Kuteboho Sibisi Kibika ngwaNongoma. Ukhala ke ngokuntuleka kwamanzi umphakathi waseMshwathi njengoba ke uthi ke sekupheleke iminyaka ungenawo laba ke bathi ke sebephila ngokuphuza amanzi adungekile bowabanga ke nesikomo emfuleni ngenxa ukuthi ke awekho futhi abalethelwa ngamaloli amanzi. Bakusho lokhu ke ngesikhathi ungqongqoshe wezezimali kwaZulu Natal uNeliswa Pheki Nkonyeni ehambeleke lo mphakathi ngohlelo lokuhambela ke izifunda kulandela ke isabelo mali sesifundazwe. Ukhale ngamanzi ikakhulukazi umphakathi waseMshwathi njengoba bekuhambela ungqongqoshe wezezimali esifundazweni uNeliswa Nkonyeni. Awekho nhlobo nje asiwathola thina singale ngase detail 19 siwakha nenkomo emfuleni silawa nodaki wona siwaphuza.
futhi mhlawumbe iminyaka noma ngingasazi kahle kodwa mhlawumbe ko-15 noma iyishumi. Siwaphuza nenkomo asikwazi ngisho ukwenza lutho nje kumile yonke into. Uyabona nje ngeke ulwisa ibhodwe zikamanzi engekho kodwa manje sidla nodaka sidla nenkomo nje bathi abami kunzima kona empilweni. Bathe sekuneminyaka engekho amanzi kuleya ndawo. Ikakhulu esikhala ngakho la kuhulumeni amanzi. Siyawantula amanzi. Asinawo nje amanzi nhlobo. That's why man. Sekuneminyaka amanzi engekho. Ngoba na standby ekade sikhona zathi ingane zasinqamula. Saswela amanzi ke manje siyobheka emfuleni awo amanzi aphuza inkomo. Ungqongqoshe uneliswa Nkonyeni uthe kubalekile ukwazi ukuthi isetshenziswa kanjani imali yabakhokhi bentela. Iminyango ethola kakhulu iminyango le ebhekelene nama social sectors like your Department of Education, Department of Health ne Department of Social Development. Ibona abathola imali engaphezulu kwa 70%. Then ama economic sectors athole ke ibalance yaleyo leso sabelo. Ongqongqoshe ke kusukela ngoLwesibili bazobe beqala bepresent ama budgets abo lapho sebechaza khona ukuthi bazokwenzani ngalezi imali. Othe uzokwakha ama clinic awu5 kulo nyaka mali fanele siwabona akhiwe lo clinic awu5. Ozokwakha izikolo akazakhe phela izikolo. uNkonyeni ugxeke omasipala abangayisebenzisi imali yabo. Isikhathi esiningi senziwa incapacity ekhona kwamasipala. Uthola ukuthi abayisebenzisa imali according to allocation ukuthi allocateelwe lokhu nalokhu bavele mhlambe bayithathe bakhokha ama salaries ngoba isikhathi esiningi bavele baqashe kuze kweqe ngaphezulu kwesibalo esidingakalayo. Kwenzeke ukuthi bese kuba nenkinga ke ukuthi bashift ibudget abanye abayishift nangendlela esemthethweni fanele ngabe ishiftwa kuyona ngoba uyayi-applyela wona leyo ukuthi before ushifte imali. Kodwa ke sibabaza uma sekuthiwa iphindiselwe emuva imali. Sisebenze kanzima sisebenza nama government departments ukuthi ayikho imali efanele iphindele emuva. Nakuba singayifuni into ekuthiwa i-fiscal dumping ukuthi kuvele isetshenziswe imali towards the end of the year of the financial year. Kodwa ukuthi ayibiyele ku-national fiscus hayi lokho nje singakwazi uku-understand ukuthi kwenzeka kanjani. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemshwathi. Asike sithishelele ezitolo sokuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Siyakwamukela ke mbukeli ubukele indaba ze1KZNTV naze sithi zona ehamba phambili. Amanye amacala esezoxoxwa ngaphandle kwezinkantolo. Lusenkantolo.Umbango Wobuholi Kwanongoma kanti ke bathi abasawazi amanzi emshwathi. Uhlehlileke umhlangano wokuhlala kwamakhansela mayelana ke nohlahlomali lonyaka lwezimali ka2023 no2024 ngaphansi komasipala umvoti maphakathi neKwaZulu-Natal. Lokhu kwekulandela ukuba kube nokungaboni ngasolinye phakathi kwamakhansela amaqembu iANC neABC anxuseke ukuba ke uhlehliswe ngenxa yokungalandelwa kwemithetho ngendlela ukuze ke kuhlale lo mkhandlu futhi ke kube nemibiko yokuthi ke kungase kususwe ubuholi balomkhandlu esikhundleni. Uhlehlile umhlangano wokuhlaliswa kwamakhansela mayelana nohlahlomali ka2023-2024 kumasipala umvoti kanti kube nombiko wokususwa kwabaholi balomkhandlu. Unomvula Masikane weqembu leANC uthi isizathu sokuba kube nohlelo lokususwa kwabaholi ukuba kunezinto ezingenzeki ngendlela kanti nokuthuthukiswa komphakathi bese kungahambi kahle. Kunala kulikha khona la kudingeka khona ukuthi kube noshintsho kufanele lwenzeke ukuze abantu basemvoti bekwazi ukuthola i-service delivery nokuyiyona kuyikho eyenza ukuthi umkhandlu wasemvoti uhambise i-service delivery kubantu. So sibone kulekha kakhulu kuleso simo leso sabona ukuthi no kufanele kube khona ukungenelela kokusebenza kwamanye ama-political parties. Sibone ukuthi bawulekelela kanjani umkhandlu wasemvoti moving forward ukuthi bathole ama-service delivery. Iqembu leABC uthi angeke benesiqiniseko sokuba uzogcotshwa njengemeya yomasipala umvoti. Uphilani Mavundla uthi lokhu kudala ukuthi imihlangano ehlala ibanjwa amakhansela ivamise ukungaqedwa ngenxa yenkinga zomkhandlu. Eke ngithi kuyiqiniso ngoba akukho la sahlale khona saqedela izinto. Kodwa ke ingxoxo nje ikhona kukhulunywa into eziningi
esikwazi ukuthi sesifaka ama motion azaba u5 emvoti njenge ABC. Umkhandlu ke ophethe wala ukuthi axoxe lawo motion akukho la eseke axoxwa khona asazi ukuthi kuzogcina kufinyelela phi. Khona manjalo imeya yomkhandlu ikubeke kwacaca ukuthi lapha kudlalwa ipolitiki ngaphezulu kwabantu basemvoti. uZamani Malembe uthi njengomkhandlu banikezwe imali ngenxa yokusebenza kahle ngonyaka mali owedluli. Engikucabangayo engibukela ngaphakathi kudlalwa nje ipolitiki okuyiyona ebukeka idlumunyu than abantu basemvoti. While I'm saying that la ngaphakathi ama-items ebesizowenza besizocomply kunemali esitholile as umvoti ngoba siperforme kahle kwi-last financial year. So sasithola imali elinganiselwa ku-14.5 million okufanele isize ukuthi ilekelela abantu basemvoti. Uphinde waxwayisa umphakathi ukuthi imali yokulungiswa nokuthuthukiswa kwale ndawo ayingenanga ngenxa yezinkinga lomkhandlu obhekene nazo. Mhlambe umphakathi wasemvoti kufuna ukwazi lokhu ukuthi imali yawo ayingenile ngenxa yesimo esibhekene naso kulomkhandlu. Ngoba kusasa kuzothiwa thina asidelive kanti ithina esibuka okwethu then umphakathi. Lokho ngifuna ukuveza njengomeya wasemvoti uJezet Malembe ukuthi cha sinayo inkinga kodwa lokho abakufunayo phela asikwazi kokwenzeka nini. Abantu basemvoti besafarisha bengayithola intuthuko ngoba engabe bona badedela intuthuko bebhizi ke befisa kwenzeke lokho abakufuna ngoba phela siphiki ngenzeka noma inini kodwa sikwazi kokwenzeka nini akwazi ukuyovimba isinkwa sabantu abahluphekile basemvoti. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Abemboni amabhasi eyamatekisi kanye nabatayisi baserenke bakushayeleke ihlombe ukuhlatshwa kwesoyi lokuthuthukiswa kabusha kwerenke laseRichards Bay okuzokwenziwa ke umasipala uMhlathuze. Ukwakhwa kwerenke kabusha kubheke ukuthi ke kudle imali elengiselwa ku-36 wezigidi zamarandi. Lena irenke yaseRichards Bay ehlanganisa amatekisi kanye namabhasi nokulindeleka ukuthi yakhiwe kabusha. Imeya umasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi ihlabe isoyi lokuthuthukiswa kwale ndawo ikakhulukazi yamabhasi. Ungwezi uveze ukuthi kubalekile ukuthi lezi ndawo zithuthukiswe njengoba kwingiza abantu abamnyama iningi lazo. Lapha eRichards Bay taxi rank ukuzoqhubeka nokwethula usonkontileka no-engineer abazokwenza le project ye-intermodal facility ezoqinisekisa ukuthi abantu bakithi abagibela i-public transport bagibela i-public transport endaweni ehlanzekile endaweni ephephile futhi uhlelo lolwezokuthutha silwenze lube nesizotha ngoba esikhathini esiphambili ohulumeni bebengakwazi ukuprioritize ukufaka imali eningi ekuwenzeni lolu hlelo ukuthi luhlonipheke njengamabhizinisi ngoba isikhathi esiningi siyazi lama bhizinisi afana nalawa abantu abampisholo abayingxenye yawo kakhulu. Abamabhasi bakushayela ihlombe kwethulwa kwalolu hlelo njengoba bethi sekunesikhathi besebenzela kwindawo engekho esimeni. Kanjalo nabamatekisi bazokwelisa ukuthakasela ukuthuthukiswa kwendawo abasebenzela kuyo baphinde banxusa ukuba ziphathwe ngendlela. Sibonga kakhulu iqhaza elenziwe ubabumeya sesilinde isikhathi eside esimangalisayo umphakathi awuthutheki uyaminyana ungabikho kwerenke yamabhasi bekusihlukumeze ngendlela emangalisayo kodwa ekugcineni siyabonga iqhaza elenziwe umeya sithi phambili ngebhasi linamandla phambili. Siyakujabulela kakhulu akwenzayo siyayibona intuthuko iqhubeka endaweni yethu esizindeni esisebenzela kuzona. Siyacabanga ukuthi isakhiwo esizobe sakhiwa la sizosihlonipha singabasebenzi baso sizobe kuyisakhiwo futhi sisicabangayo sifisa ukuthi ngelinye ilanga sibonakale njengesakhiwo esi-airport esiclean esinakelekile. Umasipala uzophinde uthuthukise nezindawo zokudayisa abahweba kuleli renke njengoba izindawo abazisebenzisayo zingekho esimeni. Abadayisi nabo bazwakise okukhulu ukujabula ngalokhu. Ikhansela kule wadi liveze ukuthi kubalekile ukuthuthukiswa kwale ndawo. Isimo njengoba sisibheka nje sona besisibi kakhulu ngoba into eningi besingenazo kahle hle
kodwa njengoba sesibona namhlanje siyabona ukuthi kuyakhanya phambili sibona na inkanyezi ivela ukuthi kuningi okuzokwenzeka izinto ngase sibe zizimbi nokusebenzeka nje bengasebenzi ngaleyo ndlela kodwa sibona ukuthi mhlawumbe uzoba khona intuthuko eqhubekela phambili. The project here is going to uplift this entire area, supplementing already the investment that Kwamanye did with the taxi at the back and the money that they spent there. Umsebenzi wokwakhiwa kwaleli rank kulindele ukuthi uqale kuyona lenyanga kanti uzothatha izinyanga eziyishumi ngaphambi kokuba uphothulwe. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Bashiye phansi ukufunda bagasela emahhovisi omnyango wezemfundo asesikhaleni abafundi besikole samabanga aphezulu iThambolini High nalapho ke bekhala khona ngokungaphephi kwabo esikoleni. Okhulumela abafundi kulesi sikole uMusa weNkosi Msomi uthi ke bakhathazekile ngokungena kwezelelesi kulesi sikole esifike ezidayisela abafundi isidakamizwa ngenxa yokungabikho sesimeni esihle kothango lalesi sikole. Bakhathazekile ngokuphepha kwabo abafundi besikole samabanga aphezulu esisesikhaleni iThambolini High School kulandela izigameko zokwebiwa kwempahla yesikole kanye nokungena kweqembu lezigelekeqe elifike lithengisela abafundi izidakamizwa. Umsa weNkosi Msomi okhulumela abafundi kulesikole ngenkathi bebhikisha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo esikhaleni uthi babone ukuthi mabasukume bezibambele bona mathupha ukuhanjiswa kwezikhalazo zabo. So ke size ngapha la kwi-circuit la ngoba abafundi sinezikhalazo from udistrict wafika esikoleni akukho safety. Ucingo kwabiyelwe esikoleni la vandalize ucingo ngaphakathi ungena abantu abadayisa idakamizwa esikoleni bezodayisela abafundi ngaphakathi. So ke esikoleni singabafundi thina sizizwa singaphephile ngalokho. Secondly ngalokho mangena abantu sekuvalwe ikole njengamanje bade ukuthi M2 kwangena abantu bathatha ifurniture yesikole bathatha idulo singabafundi abanye abafundi bahlala emadeskini njengamanje bafunda behlele emadeskini idulo azikho ngenxa yani ngoba ngena abantu bazothatha ifurniture yesikole. Okwesibili kahle kulonyaka uqalile even first term bangenaestaff room bavandalize ifurniture bakwazanga okunye ukuthatha ngaphakathi esikoleni. So ke singabafundi sithe from today ngeke sikwazi ukufunda sifuna ukudlulisa imessage yethu from department ngoba if othisha bedlulisa imessage ku department kuba ngathi othisha bona bathanda ukusebenza kanti thina makuthiwa mhlawumbe singabafundi sayidlulisa icomplaint yethu ubone ku department bawusheshe besilalele bekwazi ukulethela respond. Umsomi uqhubanga ngokuthi ufisa umnyango wezemfundo ungenelele kulolu daba ukuze kuzoqina ezokuphepha esikoleni. Esifisa nje kwenza department sifisa asilungisele ucingo fast. Mangabe kuthiwa wangabuyisa ama security ayigade esikoleni ngoba benginama security ayigade esikoleni before noma ukubiyelwe ucingo khona singabafundi sozizwa senjani siphephile esikoleni sikhona kuzokwazi ukufunda uqhubeka. Kanti ke usihlalo wesigungu esilawula isikole uNtokozo Makhathini uthi emva komhlangano ababe nawo nabafundi nothisha kanye nomnyango wezemfundo esikhaleni lo mhlangano uthele izithelo ezinhle njengoba bevumelene ngokuthi ukufunda nokufundisa kuzoqhubeka ngesonto elizayo ngemuva kokuba kube nesivumelwano sokuthi usonkontileka uzotheleka ngolwesibili kulesi sikole ukuzovala izikhala ezingena lezelelesi. Sisebenze kakhulu ukudaba la fence namhlanje mhlanweni besikade sinawo nomhloli sivumelene noma ubuthele izithelo ezinhle but ukwazi ukuthi usonkontileka on Tuesday uzobe ekhona esayithini ezokwenza noma ezoqinisekisa ukuthi uyabavala lobo bhotsho. So ke singakuqinisekisa nje kuwe Mdolomba ukuthi ngomsombuluko i-teaching and learning izobe iqhubeka ngokuvumelana kwalomhlangano besikade sinawo ohlanganisa abazali iSGB uthisha omkhulu kanye nabahloli. Kanti ke imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezemfundo ekhingcetshwayo iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Myeni esikhaleni. Asiphinde sithishelele etolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele kembukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Amanye amacala esezoxoxwa ngaphandle kwezinkantolo lusenkantolo.Umbango Wobuholi Kwanongoma kanti ke bathi abasawaza amanzi eMshwathi. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli lu-18.04 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.61 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-19.96 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libe u-$2,041.06 i-ounce kuthi ongahluziwe wona u-$86.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgadli weMarumo Gallants uRanga Chivaviro ubalwa ke nabanye abagadli abasembangweni ke womkomelo womgadli ovelele kwi-DStv Premiership. UChivaviro ke ushayile iGallants amagoli amathathu ngesikhathi ke inqoba ekhaya ngamagoli amathathu kwelilodwa kwiChippa United ongumphumela ke oyisuse endaweni embi yokugenqwa ke yizembe. Lo mgadli ke iGallants useyishayile kamagoli ali-14 kuyona yonke imiqhudelwano kulesizini. Kanti ke emidlalweni yeCAF Confederations Cup lapho ke iGallants kwimidlalo yokuhlungela ukuya kowandulela amanqamu lo mgadli ke useshaye amagoli amahlanu emidlalweni ayisithupha. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathelwa zona usuku namhlanje mina nawe ke hlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sala kahle emakhaya.